abafana bawu-2 bebefunile nayo USB kubalulekile nje ngaleyo USB ukuthi inemap yamathambo lawo mathambo onke wona abantu abawafunayo nathi yonke esiyivikelayo. Okay azinze sithatha-ke lesikhala ake nikubone manje nje ngikhayela manje nganamaqalisa silandele uzothola nesibingi ngiboy zile superhero Ajwela ukujida lona nomshayeli wena uma waphinda ushaya ukujida lo yikho ngabheki sokunikeza isikhundla sakhe. Kudingeka kushisa umuntu wesifazane ephila kodwa ngeke ukuthi uyicabangisise le ushisa umuntu ephila ayikho enye indlela esigenza ngayo kwamanje bese kufanele yenzeke nina nobabili ukuthi kutholakala intombazane noma yiphi ebhayisa. Sabela phi ungethuka sile kabi unalokho basendaba ezimnandi indaba zalezo noba vele nini okwamanje nje into engaxanga ngayo yale nto niyenza ibizwa ngokuzigubhela ithuna mina ngisebenza nongwenya ungwenya lelo gama elingangithusa ukhoxa 2023 chaza usinika lokho ungenza ngathi awuboni ukuthi ungwenya kuwele isithunzi izigebengu ziyazenzela azikho kunanentela yazi nomfazi ozama ukuqoqa inkulumo yakho angikuzi ukuthi cha uthini ngempela uma qhubeka kanje mehle yonke kuze nalo mshikashika-ke kuzofanele Uphethe le laptop mase iphele nganzakeni mfethu ngiyiphethe uba uthi kunengane uqala ekhaya sikhona phela isixaza amafinyini awukambe ndoda i-USB nayo USB ikhona sizomele nje sheshe sithole lamathambo nje sekhona isikhathi ngathi sinenkinga ngila ithini manje lapho ngathi ding password vula le map Manuel ngesikwazi ukuyivula imap umpesi bese ngayazi password yabona kuzomela sithole lo mfana nje kusesekhona isikhathi muphi umfana umnikazi wayo yazi into yakho ucabanga kancane ngiyifuna sikhuphuke Hola G. Impethu uMr. phela mfana bothingile Yase ngivele ngahlangabezana nenkinga nginamajita avela ngiphuqa isikhwama laptop ephethe la mali list. ngazifaka inkinga nokuthemba umfana abancane uyazi ukuthi kuzokwenzekala ngoMr. Mahleze leyo nto Impethu yangiyazi. kuzomela utholakale-ke indoda le laptop yabazi bona labo bafana Angibazi kodwa ngabakhona. asambe ke ndoda sobabhela bafana mase bakhoma ungazi umuntu angenenkingeni wesifazane ephila kodwa ngeke ukuthi uyicabangisise le ushisa umuntu ephila ayikho indlela esigenza ngayo kwamanje bese kufanele yenzeke nini nobabili ukuthi kutholakala intombazane noma yiphi ebhayisa
Phethe umuntu edingakalayo la. Ya ngikani siphelela. Pho kabe. Akaziwa-ke lo. Awuda kusenani. Usasebenzile ngokuthi alethe le ntombazane noma athathe day off. Angikubona nje ngoba isithembiso kodwa le ayisisi kanti. Kalela kanti. Lento siyayenza umhlanje futhi. Lamandla lamathambo ngiyawadinga. Umqondisi isigwegwe yonke manje asekengilise isifosele. Ngosho njalo-ke uthole khona. Lewani, wena kaMsindo, cela uzibonakalisa ngamandla akho kimi. Lesipharafini. Yabona nje la umoshekela isikhathi. Esimoshekile uzomthola lo muntu. Yabona nami uzokhana ubuza nalento zakho ngasingesidinana. Yasa bese qhamulela kona-ke lo manje. Oh ibona laba. Yayibona. 2K. Oh, tin man. Mkhonto obukhali. Awufethu. Nangu ukujida bethu sikufuna. Baba isilima nobone ukuthi uhamba nomkhonto obukhali. Awufethu. Unani umkhonto obukhali bethu? Baba umkhonto obukhali uphathe imithi enzima ngabo ngasiqeda noma inini. Ini? Baba ngeke sikenkingeni. Ebajidi mani lapho. Hey, ungakhulumi lutho lo muntu inkinga. Yekusethu ke ngathi ngiphethe wona lento eyidingayo. Umkhonto obukhali besingazimbela ukuthi nowena. Abantu ekhaya kwamina ngisitholi. Sivele sinikeke lo baba. Ngihlonipho nje ngina 2K ukuthi isakhona kodwa khona kunjalo ngisacela niguqe madoda. Baba uguqe. Siphe ubathi into encane ngempama ngicela ukuthi khona uzovela kunina madoda. Okay, inilo laba nisonelizwe ngihlukumezana nabafana abancane. Siyaqolisa ngekuphinda. Kuzomele ngisiqinisekise ukuthi ngilisa kuyena lo ngiphethe njengamanje madoda sihambeni. Oh, Antoine. Ngithe kanti into Masakwenza lokho zomntwana. Fana ngabe wena nami.